njengoba ngishilo ukuthi lo msebenzi engiwenzako ngiyazigqaja ngawo uma sifika isikhathi ngizawudlula emhlabeni into kukhona ngiyongidlula kumasizini ngathambula isithunya abakhulekisa baphumelele futhi amabhayi amadlovu ibhale isithunya lezi asebenza yona ngiyasebenza ngesithunya sebenza ngamanzi kushukela mina imali nawe ushukela kumhlophe osebenza ngawo abanye bakhona emakhaya ngiyabona emuva kunepopoko ngizongena emanzini manje ngizokhuleka ngibukela khona ekhaya umsebenzi uba nemali uba nenhlanhla ubheka into zakho ekhayeni nenkinga yakumezeka nefeyilwane uyakuya emzibeni wakho isifo sekuwa amabhadi amashwa njengamanje bamba na umkhweko kuba wona njengomthandazo la ushukela mhlophe yimo wazile ushukela mhlophe usebenza makwenze njani ngusebenzisa kanjani futhi ngokungakopha nosebenze kuwo ngicela kama lapho shopela amadamu aphathe imfundo le sahlale futhi ngiyakufika shopela amadamu kusabe kahle ngiphela ukula bakhona emakhaya abahlupheka ngomfundo baseyinkineni bafuna impumela kuye phambili bakhayisele abamongo phakathi haleluya kahle mfana